Wow bashana kushobile bashana ucele uMagaye uNdosi bashana iMK Party bashana imncikile impintshile bashana khona thukhona bambeka into encane bamhlela imbashalala bashana iMK bashana ithi icholo kaMkhwanazi ngocele ngeke iwele phansi uma ukuthi ucele uyi-underground gang boss bashana ekubulaweni bashana kosopolitiki nokukhwatshaniswa kwemali kuthiwa kashushiso bashana ucele zimkhalele bashana iMK bashana ifuna umuthi ufithi kucele bashana ahuhuluze ngesilevu phansi kuguge ianda ebhale ukuthi kahleni maqabane kumshubele bashana hayi woMagaye uqondane kabi mfana kithi zingasekho lezi zinto ekuthiwa untouchable kumpitshwa kwasani manje sekulate shobile akukho kubambisana ezweni bashana isazosholonto bashana basopa hey lo go platinum tuqas ayivele Magaye umphakathi ongasaphephile bekhaya la wawusaka igebengu zaseThekwini ezidumile.